positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, igama lami nginguLihle Ngcoya. Ngiyanamukela kuSiyayinqoba Better Treatment Literacy, uhlelo olumayelana nesandulela ngculaza, ukwelashwa kwayo kanye nokunakekelwa. Ngalolu hlelo, sonke singakwazi ukusebenzisana ukuze sibhekane kahle nezinselelo zesandulela ngculaza nesifo sengculaza uqobo. Isinyathelo sokuqala sethu sonke sokwazi ngesandulela ngculaza ukuthi sazi isimo sethu. Indlela esenza ngakho lokhu kungokwelulekwa nokuhlolwa ngokuzithandela, i-VCT. Ukuhlolwa ngokuzithandela akukhona nje ukuhlola igazi. Ukuhlolwa ngokuzithandela yilapho futhi esithola ulwazi olubalulekile ngokuthi kufanele siphile kanjani nesandulela ngculaza. Khumbula, ngoba abantu abadala abazela ku-20% eNingizimu Afrika banesandulela ngculaza, isandulela ngculaza sithinta thina sonke esizibandakanya kwezocansi. Lokhu kuthinta iningi lethu.